Umthandazo weSabatha sihlabelelo senkumbuzo ezizukulwana senkumbuzo ukuzila inkumbuzo kaNkulunkulu.
wake
Isikalo somthandazo wesabatha bandla elikhulu lamenzi wezulu nomhlaba sesingene ekuhlonipheni imini enkulu yahlonishwa baba wethu menzi wezulu nomhlaba ekuqedeni kwakho ukwenza izulu nomhlaba nezinto zonke dumiseni odumisekayo. Mesabeni Jehova zukulwana ngezukulwana nigcine imithetho yakhe anilobela yona uJehova ngenceku yakhe uMoses ukuze udumisa kwenu kwamukeleke uThixo wemkhosi ngokuba uma ningamdumisi ngemithetho yakhe akakuyamukela imithandazo yenu akasoza nehlisela izibusiso uma ningayilaleli imithetho yakhe nigcine. Ngiyancenga zukulwana ngegama likaJehova inkosi gcinani imithetho kaJehova. Jehova umalusi wami angikweswela mina senziwa sakhe uyangelusa ebusuku nasemini uyavumela izindebe zami ukuphatha igama lakhe uyawubuyisa umphefumulo wami kulahlekeni kwawo angiholele ezindleleni zokulunga ngenxa yomsa wakhe. Noma ngihambe esigodini sethu lokufa angikwesaba okubi ngoba isihlangu sikaJehova siyakungivikela ngenxa yomsa wakhe. Uyena wendlala isithebe somsa wakhe ebusweni bami wangijabulisa phambi kwezitha zami wagcoba ikhanda lami ngamafutha indebe yami yachicima. Impela okuhle nomsa kuyangilandela imihla yonke ukuphila kwami ngiyakuhlala endlini kaJehova kuze bese kupheleni kwezinsuku zami. Khumbula-ke ukuthi namhla wenze isivumelwano kaJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uyohlala endlini kaJehova kuze bese kupheleni kwezinsuku zakho. Waphutha ukumkhonza uJehova uThixo wakho ngale mina akuvuse ngayo ebuthongweni ube ulele ungenalwazi ukuthi uzobuya uvuke yini. Umkhonze ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho ngokaJehova. Umkhonze ngokumthanda noma uhambe endleleni mkhonze ngokuba ekuhambeni kwakho uludondolo lokuhamba kwakho noma uhlezi endlini yakhe emini mkhonze. Bandla elihle elithubekileyo nelihloniphekayo likamenzi wezulu nomhlaba menzi makavuma ubusisa ukuguqa kwethu nokuzithoba kwethu. Amen. Ekusawukeleni kukaJehova ekwedukeni kwethu emthethweni wakhe wasibuyisela kuye ukuba sibuyele sibe ngabantwana bakhe njengoba singabantwana bakhe kakade. Akekho omunye ubaba wasidalayo akekho nomame owasincelisayo uJehova kuphela. Wasibuyisela kuye ekwedukeni kwethu emthethweni wakhe ngalawa mazwi esabatha. Yisabatha namuhla bantu nonke nina nimesaba uJehova nina nabantwana benu gcinani umthetho wesabatha ngokuba kuyintokozo enkulu uNkulunkulu ukugcina isabatha. Mina ngiyancenga amaNazaretha ngegama lenkosi uJehova ningazenzi lukhuni inhliziyo zenu bantwana bakasenza ngakhona. Ekumncengeni kwami ngegama lenkosi uJehova gcinani isabatha likaJehova lingumkhosi kaJehova oyingcwele. Ningabi njengokhokho benu. Okhokho bethu abazenza lukhuni izinhliziyo zabo Jehova wazi abajezisa kanje namhla sesithwele izono zabo. Gcinani isabatha likaJehova. Lalelani izwi likaJehova. Ukulalela izwi likaJehova kuhlulalela ulenze ungalaleli nje ungenzi. Gcinani isabatha likaJehova isihlabelelo. Ngani Jehova ngibuyele
ungasebenzi umsebenzi ngalo. Mawusebenza umsebenzi ngalo uyalithuka isabatha likaJehova. Lo umthetho ukuthi awusebenzi insuku ezisithupha kuphela. Ngosuku lwesikhombisa usuku lokuphumula wena nabendlu yakho. Lingumkhosi kaJehova oyingcwele. Olokudumisa uJehova kuphela. uNkulunkulu uyathokoza kakhulu ngabalugcina usuku lwesikhombisa. uNkulunkulu uyabathanda abagcina isabatha. Ligcineke nawe kanye nabendlu yakho bonke. Lapho bekuthene khona begcina isabatha akababheki ngamehlo akhe. Babheka njengomakoti ehlonipha umyeni wakhe. Kodwa beka indlebe yakhe ukwamukela intokozo ukuhlabelela kwabamesabayo abagcina isabatha ngokufaneleyo abahlothisa ukuthi luphi na usuku olwamiswa uNkulunkulu ngeqiniso lwesabatha. Dimane bonga ngewakhe
oyinhloko yendlu yakho. Inhliziyo yokufundisa indodana yakho ukuhlonipha uyise nokuhlonipha unina wayo, ukuze isono songahloniphi kwayo abazali bawo singabizwa phezu kwakho. uNkulunkulu akunike wena nkosikazi oyinhloko yendlu yakho inhliziyo yokufundisa indodana yakho ukuhlonipha uyise, ngokuba lithi lizwi indodana engahloniphi uyise ayibulawe. Uma ke wena nkosikazi ungayifundisanga kahle indodana yakho, isono sokweyiswise siyawubizwa esandleni sakho. Uma wena ndoda ungayifundisanga kahle indodana yakho ukuhlonipha wena mzali wayo nonina wayo, igazi lesono sokweyisa kwayo abazali bayo lobizwa esandleni sakho. uNkulunkulu akunike wena ndodana yami inhliziyo yokulalela izifundiso zikayihlo zokuthi ungamkhubekisa umakhelwana wakhe entweni yakhe. Lokho kusho ukuthi ungaboyifisa intombi eseyigani lomnye umuntu, ungayibheki nokuyibheka, isona esibi leso. Lalela kahle ndodana yami, ukuhlonipha uyihlo nonyoko kwandisa izinsuku zokuphila kwakhe emhlabeni. Ilokhu ungasekho ixhegu emzini wakho nifa nibancane, ngoba nigcina umthetho ukuthi hlonipha uyihlo nonyoko, bangaze basho ukuthi asizalanga lutho. Uma uyihlo nonyoko beke bakusola, kuyisiqalekiso lokho. Ndoda, hlonipha uNkulunkulu ezinsukwini zokuphila kwakho, yeneliswa ukumthanda umkakho, ungaqhubekisa inhliziyo umakhelwane wakho emzini wakhe. Ungamfisela ukumakhelwane wakhe emzini wakhe, ungakucabanga ukukhipha umphefumulo womnye umuntu. Kuyisono khona lokhu kuphatha umuthi ngesandla sakho uyikholwa uyokufa nokufa. Fundisa indodakazi yakhe ngazoni. Wena-ke ndodakazi, lalela izifundiso zikayihlo nonyoko zokuthi hlonipha uyihlo nonyoko. Uma ulalela kahle izifundiso zabazali bakho, uyokwandelwa izinsuku zokuphila kwakho phansi kwelanga. Uyakubusiswa ekuganeni kwakho, nenzalo yomzimba wakhe iyakubusiswa. Lalele kahle-ke endlu kasenza ngakhona, ningazenzi buthunti izindlebe zenu, ney'nhliziyo zenu ningazenzi lukhuni. Nibolalela kahle ukwabiwa kwezwi likaJehova, ningabothwala umthwalo ngesabatha likaJehova. Noma niphume emazweni onke aphansi kwezulu, lethe iminikelo yenu ngenjabulo kuJehova emzini wasephakameni. Akake ukuyamukela uma ningalalela ukugcina usuku lwesabatha. Udumo malube kuye owenza izulu nomhlaba. Amen. Makube njalo. Ayikhumbule indlu kasenza ngakhona nodingane ichithekileyo, ayibuthe ekuchithekeni kwayo. Amen. Makenze njalo wenza izulu nomhlaba phakade. Amen. uNkulunkulu Nkosi yethu, kwamukele uthandaza kwethu, kungabi ngokusho kwethu, kube ngokusho kwakho. Makube njalo. Amen. Isihlabelelo. Wazula ehlane nasezintabeni,
Enkosi sasikhulu.